Ngani zakwethu, Khuzo TV 15 sinibingelele. Cha, namhlanje indaba esiniphathele zona nazi ingane zakwethu. Uphakela umthakathi umfokandabandaba uya enkantolo kwaNongoma namhlanje. So ucela zonke insizwe ezisondelene neNongoma nensizwa nje ezimeseka kwaZulu ukuthi zimeseke. Ngizonikhela nje phezulu kancane ngane zakwethu ngodaba laphakela umthakathi namhlanje lapha yakhona enkantolo. Uya enkantolo ngesimo sokuthi kuneforeigner noma kuneshangane la kwaNongoma elamenzela iprotection order ukuthi angasondeli kulona angezi futhi edolobheni kwaNongoma. Semshangane lelo noma semforeigner yileli foreigner lele elasabisa ibandla elihamba nophakela umthakathi eliqosha amaforeigner elaliphethe isibhamu lashutha naso ku social media lithi bona ngeke balenze lutho. So yilelo cala ke lingenayo wazi uphakela umthakathi wathatha insizwa zakhe balilandelela leli shangane baze balithola iforeign balise emaphoyiseni. So ke namhlanje ke icala liyongena enkantolo likamfokandabandaba nalelo shangane elavula icala. Okudideka kakhulu ngomthetho wase-South Africa ukuthi lizishangane livula icase nje linawo yini amaphepha. Alright. Okunye kwakhalisa uphakela umthakathi futhi ngesikhathi kuhlehla icala kwaba ukuthi icala eli-attendwayo elokuthi ulivulelwe yiforeign kodwa al-attendwa leli lokuthi iforeigner lishuthe nesibhamu esingekho emthethweni okuyisibhamu futhi esingavumelekile ukuphatha noma ngabe ubani umuntu we-South African uhlobo lwesibhamu olwalusiphethe okwashiya kimbuzo. So inkantolo yakwaNongoma yabe sihlehlisa ke icala yathi sihlehlisela ukuthi lo mshangane lo noma leli foreigner leli libuye selinommeli owazi language yalo noma umuntu ozolitolikela ngokwelanguage yalo ngoba lakhala ngokuthi lona alinawo umuntu oqonda kangcono ilanguage yalo ngalesa sikhathi lisenkantolo. So yabe inkosi yenkantolo abike isithi ke icala yahlehlisa namhlanje. So zonke ke insizwa ngani zakwethu esondelene neNongoma nengakhona ukufinyelela kwaNongoma uyayibiza umfoko amakholelo khuzana uphakela umthakathi hayi aziyomeseka ngani zakwethu kulomkhankaso onzima kangaka belwelizwe kodwa sopolitiki ababeseki kumele silikhuluma iqiniso. Izidasa lokho sithi la eThekwini bekunenkinga amaforeigner evimbi police station engafuni ukudlulela lutho. Kwasuka imeya yeTheku yaya khona lapha yafika yathi lawo amaforeigner ane right yokumasha. Right yokumasha nje wathi uzowathatha ayo verify amaphepha awo eDurban station ku-Home Affairs. Wathatha within 2 hours watha ama-application abo ayabapprove amaphepha ababapprovela ukuthi babe semzansi. Okushiya ke nenkinga ukuthi kushuthi eSouth Africa if uyiforeign wena muntu abanekhe nawe banekhe ngokuthi amazayiza ayahleli lapha ya kodwa abanayikhe ngokuthi ama-South African athini ngabantu bokuhamba. Kuyadida ke bafowethu kule South Africa esiphila kuyona asizazi ukuthi simephi. Sifana nefika namthwalo kodwa ithini esisekhaya. UMacingwana uvundulula ama-drugs ePantown. Umkhulumeli wamaphoyisa eKZN uyaphika ukuthi akona ama-drugs. Kodwa amaphoyisa ayekhona endaweni yesigameko akuconfirm ukuthi ama-drugs. Angazi simephi ngale South Africa noNdunankulu waKwaZulu-Natal uthule nje uthama intuli. Angazi ngani zakwethu kodwa ke usibizile umfokandabandaba siyakhona.